Sinibingelele kwi-Andile Online TV. Singena ngaye uDebra Fraser ethi kakunguwe wedwa okhalayo. Bafowethu, namhlanje ohlelweni lwethu sifunisa ngezihlobo ezadukelana noma ezalahlekelana. Sibhalelwe uHlengiwe incwadi efundeka kanje. Dear Andile Online TV, kama lami nginguHlengiwe, ngicela ukufuniswa indodana kabhuti wami, igama layo uSthabiso. Wahamba nomama waya eSwatini, angisazi isigodi abaya kusona, kodwa ubaba wathi induna yesigodi ngaleso sikhathi kwangumvundla noma kwakungumavundla. Igama lika mama wakhe uZamekile, ubhuti wami uFano. Babehlala bobabili e-Alexandra eGoli. uFano, ubhuti wami, wayedrayiva amatheksi e-Alexandra, kanti ubaba omncane kaZamekile kwangunguBobo owayehlala eFosrolas, naye akasekho emhlabeni. Sicela nisifunise indodana yethu uSthabiso owahamba waya eSwatini nomama. Kubhale uHlengiwe. Amanamba atholakala kuwona athi 079 613 0447, kanti enye ithi 076 5571 3427, kanti enye ithi 072 5071 061. Bafowethu, siyacela ukuthi makhona owazi uSthabiso yathinte laphana uHlengiwe noma esithinte kwi-Andile Online TV, okanye esendele i-email andilenxumalo53@gmail.com. Siyacela bafowethu ukuthi simfune size simthole mphakathi waseFosrolas. Makukhona owazi uBobo owayehlala eFosrolas ongasekho emhlabeni, sicela asithinte, siyabonga.